Umbona ngani kumuntu oseqala uku-affectwa isifo mhlambe lesomqondo? Ungqongqoshe usichaze kahle kakhulu isifo lesi se-dementia. Absolutely. Siqala kubantu asebekhulile o-65 years old. So ama-causes or izinto ezenza ukuthi lesifo sivele umuntu zihlukene. Kukhona esenziwa imthambo yegazi edamagekile ebuchosheni. Okay. Or i-vascular dementia. Okay. So uma umuntu enoshukela or isifo se-BP. Okay. Esingacontrolekile ngamaphilisi. So bese kuba khona bese imthambo yegazi ebuchosheni iyadamageka. Bese kuyalimala le part le controller imemory. Okay. Njengoba echaza ungqongqoshe ukuthi bese dokotela lo ngihamba naye. Absolutely. Bese umethi umephuma eyochama ngaphandle bese yakhohlwa ukuthi ubephume umuphi umnyango noma kade omunye osayiphekela ukade epheke ibhodo estofini alikhohlwa ukuthi ubeyibeka ibhodo estofini bese seliyasha.